Ngiyathemba elinye ilanga izinto ziyolunga. Ngiyathemba elinye ilanga izinto ziyoshintsha. Ngiyathemba elinye ilanga izinto ziyolunga. Kuzolunga, kuzolunga. Wena ngakutshela ngathi ungabofika muqeda ukulala namantombazana. Manje ungcolisa isigodlo sami uzofela into ongazazi. Sengithi ngigezile makhosi kuyimanje ukhuluma into ongayazi. Ngiyaxolisa makhosi ungaxolisi ngoba uzadazi inkani. Manje sowenze njani? Khuleka ngizokusetha wena khulumela la. Mese ngiyahamba ngiyokugeza. Hayi okay makhosi yazi inkinga nginako uziqeda. Sikhuluma nje last week qeda kushona ingane ya treasure. Awu makhosi wasuhleka ungangibuzi Starnice ndokushanga ezulu ngibe ngihleka. Hayi ngiyaxolisa makhosi ukuthi nje ngibe nokugideka. Ngizokwenza umkhovu mfana wami ozohleli nje ngigidela. Andakuphelanga lapho makhosi kade nginezizumbulu zaphela zonke nya. Ubuyithathephi lezo izumbulu? Hayi bengiphanti eish usufuna ukuqamba manga akuyona le mali oyithathe kaMkhize lapha kumfundisi wakho. Makhosi nalo mfundisi wami naye hayi ixo ya iyo into ezohamba iphinde kushaye phansi impilo. Awu Thixo la Starnice lalela la. Uyakhumbula uthola intombi le yakunika imali yathi ishade wenze njani? Uyakhumbula uthatha imali kumfundisi wayidla nobaba kunjani manje? Yazi kodwa makhosi umuntu ucontrole utshwala. Ngazama nami ukuthi kumele ngifake isiphandla njengoba wawushilo ukuthi inkingi la ekhanda khona into engilokhu ngitshela ukuthi hayi wena musukuhlanya wena ngakunikeza umuthi ngathi lo yaho wenhlanhla wenze njani wena usuyithola waqhubeka waphuza utshwala manje sethi yakunetha iphi imali yami kuyimanje ngibhizi khona abantu eminyango imosha isikhathi sami. Awu makhosi imali bengithi ngizoyikhokha ekhaya kwase kwashonwa. Starnice ungangenza isilima wena kushanga ezulu mina manje le ngane okhuluma ngayo bingakazalwa ngisho ukuzalwa. Ucabanga ukuthi yazi wena ucabanga ukuthi ngisilima angithi lokho uqwebhana wena naleli khehla la kaMkhize lokho uqwebhana nalo wayidla imali wayidla namantombazana kunjani manje? Ngangisize makhosi ngiyathembisa ngizokhokha ngidinga umuthi okuyeka utshwala khona ngizoyeka ukuflow. Ngithi hlukana naloya mfundisi khona izinto ezokulungela. Ukuthi wasuka wathatha umfazi wami manje izinto ziyangibhedela. Manje umfuna back makhosi ngimfuna back izinto zibe worse ngamane zibe worse. Hawu makhosi yini mamkhize nyam. Hayi wena ungakhihla isilo la ungakhihla. Hayi man ya wena khuleka ngilindela iminyango sihamba siyogeza khona manje akeze ulandelayo. Makhosi mina igama ngumlungisi. Hayibo awuyena umfana kaMfundisi. Kunjalo makhosi imina umfana kaMfundisi yazi ngishawa amahloni nezinto zami azilungi ngiyasola ngishawe ngeconsi bese ngumuntu osegezile. Hayibo mfana yini pho ugqokele ngubo oyigqokile? Bengiphuma esontweni ngithi ngiyobheka ubaba uMkhize angizange ngimthole plazi bengihleli isikhathi eside ngitshela Starnice ukuthi lana kumele ngisi and ngiyathemba makhosi wami ukuthi wena ngongangisiza. Alright mfanami alright. Mengibuka lesiwasho inkinga zakho idinga ukuthi emanzini khona manje siyahamba manje siyogeza sohamba nayo Starnice asami. Ngiyathemba elinye ilanga izinto zolunga. Ngiyathemba elinye ilanga